ungiletha la. Ungilethela lo doti lo. Akulethelanga ukuthi bengifuna solungisa inkinga. Ziphi inkinga? Wena ngathi unenkinga eningi kakhulu thina nezami. Wena ube nenkinga ongafuna ukungitshela ngathi umkhwenyana, ungitshela ngathi ngizongitshela ngasiphi isikhathi ungihubha ngemali Nakho nje ama-restaurant sihlala ama-restaurant senza kaninawe ama-restaurant. Angithi mesihleli khona ema-restaurant ngithi ngiyayiqala uzosane ngitshele ukuthi ufuna ukuya ekhaya ufuna ukuyolobola wena. Okay mbali. Hayi bo. Isitori sakho. Iqiniso ukuthi wena nezingane zakhe eziwu2. Yebo nginazo izingane ezimbili. Ufethu mbali bithi. Hayi asenawo umkhwenyana nganginayo umkhwenyana. Le ntombazane kanti iyathathwa bafethu. Amantombazane ezosibulala. Wena mbali bithi ngeke. Ngiyahlukana nomkhwenyana wami. Ungahlukana nomkhwenyana ungitshele bezothi uyi-virgin mfethu. Kwafanele ngithini? Wena manje iqiniso ngizazi nami ngizomaphi mfethu. Sikubingelele sikwamukele kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo, gama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi once avela sokhuluma indaba zakho ezithinta wena njengoba wazi ukuthi lekhaya we all about fixing imijolo eminingi ehlukahlukene. Ngabe uneyinkinga ezithinta umjolo, si-emailele njengamanje umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa futhi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu. Iyodwa-ke igoal mina nawe esinayo kulo nyaka 2025 which is to reach 1 million subscribers by the end of 2025. Phezu kwakho konke-ke lokho esengikushilo, ungakhohlwa phela ukupressa nanku-thanks laphaya uzokwazi ukuthi usize ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela ngake i-channel yethu ukuthi ikhule ihambe iye phambili. Ungaphinde futhi ukhohlwe ukuthi you can join as a member. Lokho kuyakulekelela ukuthi uthole iy'nhlelo zethu kuqala exclusively abanye abantu bengakazitholi. Mekuwukuthi-ke lokhu kwenzile, hawu yonke into iyohamba kahle. Ake siqale kamnandi-ke njengenjwayelo ngomkhuleko, sigebise amakhanda phansi sisho sonke kanye kanye uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Mengabe sezenjalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mnandi nje nokuncishayo akuphe. Angangeni embhedeni egqokile bakethu, akathi angene embhedeni use-right uselungele wena. Asibangene sibone ukuthi-ke iy'ndaba zabo zihamba kanjani namhlanje nanokuthi silungisa kuphi. Sanibona, igama lami nguXolani wakamchunu. Ngibhalela abakasilungisa umjolo. Simo sokuthi mina nophathina wami asithulani kahle kulezi zinsuku mfethu, izinto ziyabheda. So bengicela ukuthi abakasilungisa umjolo bezongisiza ukuthi silungise umjolo wami ube right ube sesimweni. Bukele hlelo silungisa umjolo, masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela. Uyalazi udaba wangisahlala kanje phansi solungisa iy'nkinga ey'ningi ezahlukahlukene ezithinta wena nomjolo wakho. Uma kuwukuthi nawe uyafisa ukuyibona ule ekhaya mhlawumbe uzolungisa iy'nkinga zakho, kulula kakhulu ongakwenza. Sumele i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa futhi-ke sikukhumbuze ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona i-channel yethu Umjolo Show. Uma ukuthi uyaqala ukungena namhlanje sawubona siyakubingelela. Gama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi-ke mesihleli kanje sesiyakhuluma-ke and mengabe sikhuluma asigcini nje ngokukhuluma kuphela, sifuna ukuthola iqiniso siphinde futhi silungise iy'ndaba zabantu ababili. Uyazi-ke uma ukuthi umuntu walekhaya noma umuntu nje olibukelayo lolu hlelo uyazi ukuthi kuhamba kanjani. Eceleni kwami khona udadewethu esinaye sizokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezitholele ekhaya nanokuthi ubudlelwane bakhe buhamba kanjani and all. So sobona-ke njengamanje ukuthi ihamba kanjani indaba yakhe. Dadewethu sawubona, siyakubingelela. Yebo sawubona bhuti njani? Right. Yebo saphila. I know. Ngiyajabula ukuthi ube khona la mama namhlanje kuyintokozo. Well thina igama lakho silitholile kade sithole i-email eshoyo ukuthi udingakalani ekhaya. But umuntu obukayo njengamanje akanayo i-idea ukuthi ubani losinayo. Mhlawumbe waqanga ukuthi uyichaze ukuthi ngubani wakabani. Sanibonani babukeli, igama lami nguMbali wakamthembu. Mbali, siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje. Usually uMbali, uyabazi nawe uMbali. Ukuthi badume kanjani? Wena uMbali unjani? Angeke ngize ngikwazi ukuyichaza kakhulu kodwa nje ngumuntu nje o-friendly. Yes. Okay. I know, ngiyakuthola. Namhlanje uzohlelweni esilungisa umjolo. Ukusho ukuthi nawe kumele uzolungisa umjolo. Kunejongo lapha lithela uXolani igama lami. And lithi khona into enifuna niyilungise. Mhlawumbe mengakubuza nje uyamazi uXolani and if yes umazi kanjani? Hayi uXolani ngiyamazi nje, umfana nje engeke ngize ngimchaze mhlambe kakhulu kodwa nje umfana engimaziyo. Akukho okutheni engikwaziyo ngaye. Umfana nje. Nje. Okay.
mhlampe when it comes to a relationship, umngani, ihlobo, udali wakho, isikhipha nona Xolani? We don't have a relationship etheni naye nje ngasho ukuthi umfana wangishela so wangigijimisela imali so nami ngagcina senga-accepta-ke ngenxa yemali. Okay. Yes. So kulesikhathi nindawonye ninoXolani mhlampe bekuhamba kanjani ubudlelwane benu? Bebu-right noma ubephuthumisa imali vele phambili uthole ukuthi isikhathi sakho akasakunika? Isikhathi uyanginika, imina ongenaso isikhathi uyanginika kodwa nje ukuqala kwakho wabisana wagijimisa imali because wangibona ngamnika inamba the following time sengisendela imali nje yabo, so kwaba into kanjalo. Okay. So kulesikhathi nindawonye noXolani ukumbuka nje umfana onjani? Mombuka nje umfana o-right, umfana mhlawumbe ohluphayo, umfana onomoya nawe obonayo ukuthi ngathi kuyibharinyana lokho kuXolani. Ukanjani wonke uma ngingathiwa ngichazele nje njengomuntu ongamazi? Yena bandla ungumfana ophansi onomoya omuhle nje othandayo nanokusiza abantu. Ya ngingasho kanjalo kodwa-ke yena-ke ngasephanini uyakuthanda ukuphisana-ke ngemali umuntu obheja kakhulu ngoba akakwazi ukuthi ngathi singakakhuluma into eserious like sengifakela iy'mali yabo, so nami ngaqala ngabona lapho ukuthi hayi lo mfana shothi uyinyoni kahle kahle, nami-ke ngahlala-ke ngahlaliswa iyona imali kodwa nje kahle kahle hayi angikho lapho. Namhlanje uXolani ubhalele lekhaya ukuthi khona into afuna niyilungise. Asithi mhlawumbe uXolani ubhalele ukuthi umsize ukuthi akuthole back. Singayibona into kanjalo yenzeka mhlawumbe ekugcineni ukuthi wena noXolani niphinde nihlangane kube uMbali noXolani bethandana? Angeke phela kube uMbali noXolani ngoba mina ngikaze ngithandane kahle kahle naye, kusho ukuthi wena ubethandana yedwa. Yebo kunjalo nje. So awukaze wathandana naye, awusoze futhi wathandana naye? Hayi angiyiboni. Yani kuye ngazuthi-ke mbukele sithi siyolungisa umtsholo kanti siyolungisa into engakaze yaqala, kodwa kumele ukuqaphele ukuthi-ke sisezwe isayidi elilodwa of which isayidi likaMbali. Isayidi likaXolani ima esazofika simuzwe ukuthi yena lithini isayidi lakhe nanokuthi le ndaba siyiphetha kanjani. Kodwa into engiyibonayo mningi usawuthi esizowufaka esilondeni la, hlala kungayindawo njengoba ithi imbali yethu lihamba liyolanda uXolani limbeka la. Uma sesilimbeke la noma kanjani sobe sesiyakhuluma nabo bobabili to find out ukuthi le nto abayenzayo ibizwa ngani, ngoba siyabona ukuthi anginathayidi la. Omunye ungathi kuthiwa wabheja, asazi-ke noma omunye wabhe. Okay, asikho-ke lapho. Ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela uma ngabe simlanda uXolani simbeka la kuzohamba kanjani, kungayindawo. Tudo njani? Hayi kodwa siphethe. Ukukhala kuseza intaba. Ya. Ngiyajabula kakhulu bafo ukuthi usibhalele kwisho awugcinanga nje ngokubhala kuphela. Uphinde weza kodwa ukuthi uzokhuluma nathi. Ya bhuti njengoba kusendelile nje i-email ukuthi ngiyadinga ukuhlangana naye uzokwazi ukungisiza lapho sinophathina wami yabo loyo. Ngazoke mfethu hayi no. Ayihluphi mfethu le nto. Isicelo sakho ngisenzile nangu uMbali ukhona la. But before mfethu ngikunike ithuba lokuthi ukhulume naye. Angiqale nje mfethu ngikhulume nawe. uMbali mfethu uwumuntu onjani kuwena? Nihlangana kanjani? Oh mfethu mina noMbali sahlangana mfethu emva ey'nyangana mhlampe eziwu-5 manje yabo. Ya kuhlanganeni kwethu sabantu abazwanayo sakhonethana safike lesi sikhathi lesi sigema kuyathandwana yabo loyo. Kodwa ekuthandaneni kwethu besagcina ukuxhumana emafonini mhlawumbe sibonanile sibonana mhlawumbe e-restaurant leyo kodwa yona into evamisile ukuthi sibonane. Ngelizwa ngize ngabhala manje ayingeke futhi awu sangaze phela isikhathi esingaka umuntu akawubi naye wena. So mfethu ngikulalela kahle 4 or 5 months ndawonye. Yeah. But angikaze mfethu number ndawonye ilonto ishona. Ya yona inkinga yami enkulu ke leyo. Asikaze number ndawonye nihlezi nje nihlangane ema-restaurant. Mengabe nikhuluma nobabili mhlawumbe nenzani yini lento enenzayo ibizwa ngani? Because mfethu ngithe mengikhuluma noMbali wakuveza ukuthi hayi no umfana nje amaziyo but hhayi ukuthi nekubudlelwane. Umfana amaziyo kanjani Mbaleki umfana omaziyo mina manje? Kusho njalo.
Usumfana nje wamanje. Sengumfana manje Mbali omaziyo kanjani? Fanele ngisho njalo phela ngoba vele wena eqhamukeni kwakho nje noma ekufikeni kwakho empilweni yami awukazi ungibuzela ukuthi ngenzani ngiphila yiphi impilo. Wafike nje wawumuntu oshelayo, wawumuntu ofuna idate, wagijimisa imali. So ya ngingasho kanjalo ukuthi umfana nje engimaziyo. Mbali mhlambe kumele ngiqale ngixolise yabo ukuthi sengize ngalanda abantu bakasiza ukuthi basize umjolo wethu yabo lawo namakhamera kanje. Ngiyazi futhi mhlambe nawe kuyakuthusa lokho manje but ukuthi sesaba umfana noma umngani uyangithusa mina because ngazi siyathandana. Awuyena ngisho umngani. Angiyena ngisho umngani. Umfana nje. Yebo. Manje wena uyangiconfuse mengabe uthi niyathandana. Tell me more mfethu. Ufika kanjani ekutheni intombi ithi niyazwana nje then wena uthi niyathandana? Mfethu kuningi kakhulu mfethu sengikwenzile ukuthini ngazi ngithandana naye. Uyazi nawe njengo-out mfethu umuntu othandana naye uye all out kuyena. Sure. Yabo lona. Singaba mhlawumbe uyambhejela or kanjani kodwa uya all out kuyena. Sure. Yabo. Umbali mfethu sesihlangana naye. I think okunomsebenzi la esahlangana khona kamngani wakhe yabo. Yeah. Ukubona ukuthi wabo esigcaweni. Bana bayasina amantombazane nathi siyinsizwa leceleni yabo lona. Phela mina ngisukele emakhaya eMsini. Sasifike ngale eThekwini. So besifikile ngale eThekwini nazi intombi mfethu yabo. Nami ngagcuma ngahlala entombini enhle na uyabona inhlanhla lentombi. Sebe ngicuma ngihlala mfethu sasitshana ngeenama. Emva kokuthi sishintshana ngeenama saqala sakhonekta saqala sazana saqala kwajabulelana yabo. Sure. Secondly singafika eduze kwakhe sase-restaurant. So ngimbuze futhi singahlangana nini kanjani ungivakashele njengabantu abakhulile phela sebethandana. Sure. Mhlawumbe lapha sinenyanga embili. Wathi kumina usayintombi and umndeni wakhe uhlonipha kakhulu baba. Okay. So kusho umbali. Ethi uyintombi. Uyintombi umndeni wakhe uhlonipha futhi nomndeni wakhe. Okay. As much nami ethi uyangithanda kumele ngimhloniphe ngimnikeze indawo yakhe. Ngizezwa leyo ndawo. Sese ngimnikezile indawo yakhe mfethu kwahamba isikhathi bra wami. Ebekuhamba isikhathi engabona inyanga ziyakhuphuka until namhlanje akaze afike mina. That is why singiza ngabhala nini ukuthi nikwazi uzongisiza. Ima kodwa mfethu before ngikunika isikhathi sokuthi ukhulume nawe umbali wakho. Yini econfuseayo la? Because umbali mfethu uhlangane naye emcimbini. Sure. Kunabantu abaningi wakuchazela futhi naye ukuthi yena usayijiji bhaqa uyahlola. Mfethu ya. So manje mawukuthi kuhamba isikhathi engeze endlini ukuzolala nawe. Yini econfuseayo la? Into engiconfuseayo na mfethu ukuthi khona ide engafuna ngayo. Kulezi nyanga zoDisemba nje mfethu yabo. Yeah. Bengivele sihlangana mfethu khona ngimupha wona mfethu bo mhlawumbe ungicilile noma ngangicelanga bengihola mfethu. Yeah. Ngiyazi vele bengiholile mfethu okay. Umuntu wami kumele ngimqalaze yabo. Sure. Because akazi sixoxa indawo masebenza nawe ukuthi niyasebenza yini yena. Asikazi sikhulume leyo. But njengo-out nawe kumele ubambe nje ukuthi okay cherry yami libe right. So umbali uyampejela monthly inyanga nenyanga. Inyanga nenyanga mabra. Inyanga nenyanga ngilenze iphutha mfethu. Imali ompejela. Ayehli ayinyuki imali nje stable ehlezi mina. Imali engimnikeza yona mfethu 3000. 3000 mfethu nangu ufakazi uyambona. Nawu ufakazi uyazi. Mfethu Nalokho ngoba ngithi ngiyakwenza ngoba sengigwaza noma mhlawumbe sengifuna ukuthi afocus kumina ngedwa. No, it's because ngiyamthanda. Ngifuna ukwenza into right naye. So whenever for the past 5 months Yeah. umbali ubedla imali yazo. Kodwa wena ukazi umuntu. Usho ukuthini manje baba uthi bedla imali yami nakazi umuntu. Angithi uyampejela. Angimpejeli bafa ngiyamupha imali yami njengomuntu wami. Umuntu wakho uyamupha. Yena uphandle. Bavuma ukuthi ngiyampejela bafa. Yena uphandle mhlambe emthethweni. Phela benganginikeze lutho yena. Baba. Wakhala makasukhala wena zana. Ngiyacabuzeka kodwa baba. Ya ucabuza nje Kodwa kuyinto ehamba kancane nje njengoba ngizwa ngikhala nje ukuthi mfisa uzongisiza nje. Usho ukuthi ngisho ukhiswa mbala wazi. Kanti uyijiji nomlomo wena. Ngeke ngazi phela kodwa mfethu engiyazi kahle mfethu. So sisama restaurant. E-restaurant ukuthi ngiyaxabulana. Ngeke ukuthi ngiyajola yabo. So ngikhiphene nje. Okay baba. Mengabe ujola nombali. Yeah. Angithi niyanikene isithole isikhathi sokuthi nibe ndawonye. Nihlale noba uthu. E-restaurant. Okay. Mawujola mhlambe nombali umbamba mhlambe nihagana. Ngisho sephefumulela eduze wena uzwa phefumula. Angikwazi umphefumulo mina. Yo. Bye. Umphefumulo wehug lotho wehug.
Angikwazi umphefumulo. Lo wasendlebeni yona unzima kakhulu angikwazi umphefumulo. Kahle kahle uNombala nikaze nenze lutho mfethu. Uyampejela nje uphelele la. Angimpejeza namanje ngiyaphinda ngiyasho angimpejeli. Okay, mhlambe bafa ngiyibuze kanje le Shambisi. Uyawazi I love you too wabani. Text mengithekse yena ku WhatsApp. Mbani uyamthanda uXolani? Hayi. Ngaze ngifike lapho kuyathanda mina Nkosi yami. Hawu. Balo sangisana namhlanje. Uthandana yedwa. Baba. Angithandani mina nawe. Hawu mbaluthandana nobakani sonke lesikhathi futhi nothandana nami. Na wena ufike kumina wafike wangenzela izinto nje washesha empilweni yami. Ngitshela ukuthi angithanda mfethu wena. Hayi ngikuthanda ngobani ngikuthanda mekwenze njani? Azi futhi into engilethela mfethu ibuhlungu kanjani. Mfethu ngifuna solungisa inkinga za ongithandi. Hayi. Emva kwesikhathi esingaka sengizolunganga mfethu uthi mina nawe solungisa inkinga. Wena ufike kumina ngathi ngisathi ngiyachazela ngami wena wangijimisela imali. So nami mfethu into ongichazela. Unginika yini isikhathi wena? Ngifika sihlangana emarestaurant besenzala emarestaurant. Mengicela ngifuna ungitshela ngezifiso zakho onoyifisayo. Kusese ngifanele ngichaze kanjani mina? Okay Mbali, khona izinto ade ufuna ukumchazela zona mhlawumbe uXolani. Kuningi mina bengihlela ngifisa ukumchazela kona kuyikona ukuthi lokho ngidinga ngokuthi uye ekhaya uye ekhaya. Azombale futhi vela athule mfethu uba uhleze ethule mfethu. Yazi mfethu kunento okade uyisho ngene emlomeni uthi inkinga iqale la so ufona khona. But wagcina ungashongo ukuthi wathi mawufona ufonela abantu kwenzakalani. Angifonela yena mfethu yabo. Bengimfonela bekulesikhathi saDisemba yabo. Isho. Wayesanda ngicela imali. Na ngofaka. Wayesanda ngicela imali ukuthi na mfethu njengoba uDisemba wonke umuntu ulebe right. 3000 ngoba uyabhedwa njalo. Bafika yabona nawe ngathi lethe ekho bizongidina bafuna ukuthi ngiyabhedla njalo baba. Yabona wena wayesathi ngibuze ngilalele ukuthi ngithinike baba. Umbali ngamnikeza imali mfethu saDisemba. Isho. Ukuthi naye ejabulise njengo wonke umuntu mfethu yabona. Isho. Okay. Bengimnikeza le mali emnikeza yona. Sekuyaba mfethu. Late hayi ngisho nini ngalo lolo langa. Ntambama singamfonela ngokumcheck mama usa right yini. Ayingenanga lokho khona. Usufa ku 3000 usekwe voicemail. Sekwe voicemail manje. Ayisangeni at all iyabhampa nje at all. Bengithi ngiyambheka WhatsApp ngiblockhiwe. Asabone ngisho profile pic. Facebook here ngikhulumile ya Facebook. Xaxa leyo ngaze ngangena ku TikTok. Yabo bengena TikTok nami ngeke ngiscrollele ngibukela uTikTok yawana uTikTok. Sebe ngisathi page hayibo. Nanga umuntu ivideo mfethu. Vacation. Uyaphila mfethu. Vacation. Uhamba noba la vacation mfethu. Uhamba noba la vacation yakho. Manje ufuna ukuthi ngikuchazele yonke into. Yabo ukubumbuza sisasekhaya wakhuluma nami kwakona nje ukuthi usekhaya uhamba noba vacation mfethu. Mina ukuthi ngiletha la bengasiyona imvumo yami le. Mhlambe bengasiyona imvumo yami wena osusekhaya wenzala. Wangiletha la uzongibonisa nabantu. Sufuna wena kusho ukuthi ukubona umhlaba wonke ukuthi ujola nami. Ungatholi nami. Hayi. Angijoli naye ngoba ngijoli naye wifi ngibonakala. Hayi akubalekile. Okay ubanele umuntu ohamba nawe vacation. Hayi bo ngeke ngize ngichazele wena lokho. Wena eke kufanele ngithi ngikuchazele kona ngesikhathi ngangifuna ukukuchazela awuzange unginike ithuba. Njengamanje ayikho into engisazoyichaza. Mbali mfethu umgu Mbali. Angizwanga. Cha ngisho. Awulamba lephethu uyaganga shothi naphe sonke lesikhathi mina ngimosha imali yami nje nginikeze imali mahala. Ungamosha imali wena ubungiblessa kusho ukuthi phela ubunkulunkulu. Angiloni iblessa mbali uyangazi ngiyaphanda phela. Kodwa ungiblessile nje mina ubulokhu ungiblessa ungifakela ngisho ungayicelanga ngala. Angazi ngiyaphanda futhi ngisebenza elokishini ngihlambe ngithatha idole elokishini. Imali mesifikile wena isukusifile ngeke uzibuyisele emuva. Shasa mawusukuxayekile wena uyazi ngila ngamangushana ngithatha ithatha kadode elokishini mfethu. Mfethu umfakela imali enyaweni kodwa awufaki lutho baba. Awukazi wafaka lutho mfethu. Kodwa nawe bafuna ukufaka mfethu wasukuphuthuma sangaka mfethu. Mfethu uhamba ivacation phambi kwakho wayohlala nini? Isonto lonke mfethu uhamba isonto lonke mfethu usukanca. Bale mfethu ubani umuntu ohamba naye mfethu? Hayi bekubaleke ngani lokho kuzokusiza ngani lokho? Bale ngifuna ukwazi phela usimela amadlela kanjani. Imali yakho yadla kanjani? Azonambale bese isitho sakho ngifulo nambale mfethu. Awu nambale isitho sakho mfethu ngifulo. Awusho imali yami mfethu iganga bese. Hayi wena ungizwa ngendaba wena. Hlabhazi baxoxele ngami. Ala lesigora sakho lesi mabongeka wena sigora. Abakazi baxoxele ngami wena. Ngiyacela mfethu. Abakazi baxoxele ngami. Kanjani mfethu wehlisa kanjani manje? Uyamuzwa umuntu uthini? Abakazi baxoxele. Yabo nje wena into engizokwenza yona eminyama ngizokwenza into eminyama ongazi uyibone ngitshela. Lapho umbonisa into emnyama. Uzoyibona ke namhlanje. Ngeke mina ngidlale wena. Ngeke ufike ungibhejele bese ungiletha la kuma show bese uzongitshela lento ongitshela yona. Sangasilindi istory sami ukuthi ngimchazele ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Akubuhlungu namali ade ngifone ngayo mfethu anti wakho. Usisi wakhe anti wakhe angisazi. Imali kodwa ungifakele enye. Bebamba icall anti wakhe mfethu.
u-anti wakho wena Mbali Khona mfethu, iy'nwele u-anti wakho ngifuna wena uyithenga, Mbali mfethu. ngifakele enye imali. Bebambe ikholi u-anti Hawu. wakhe mfethu. Ngigqokise kahle phela nawe sigosa usibeka kabuhlungu kanje. Awubeyibamba mfethu ikholi mfethu. Uzongitshela ukuthi uMbali mfethu uney'ngane ezithi uhambise iy'ngane. Ijiji lakho le. Kazi itshitshi mina uthi uhambise iy'ngane kumkhwenyana wakho ubaba wey'ngane zakhe izwa nje mfethu. Kahle kahle uMbali udla imali yakho nobaba wey'ngane zakhe. Yezwa Mbali lo. uyenzelani lento yenzayo? Hayi uyena lo onganginika ngesikhathi Kodwa sokuthi nawe ngithazi. mfethu, uMbali uhlangana nawe uyakutshela ukuthi uwuMbali. Uyisithenja Wena mfethu. mfethu uyaqhubeka mfethu. uMbali mfethu ngathi uMbali mfethu iRose mfethu yani iRose kumele i-protect ifake amanzi ibe grand. Ebunile iRose. Ibunileke lena. Angisaziki. Washintsha ukudla epletini. Bafuna beze Ngilethelwe la ukuzotshela ukuthi ngimbali ebunile noma ngilethelweni. Kahle kahle yini ningilethele yona la? Ukusolungisa Ngifuna lento ukuzwa yethu nje. lokho. Angijazi mina Nginey'ndlela ngiyaqala. ey'ningi ezingilindile kufanele ngiye kuzona. Iy'ndlela Hayi, ngeke ngaphezu kwamanje wena Mbali wena mfethu. Yabo mina ngahlula umama nobaba Lezi ndlela zakhe zingaphezu ngizophathelana kwamanje. ukuthi iy'ndlela Uhambe ezandle. nje zonke iy'nsuku Mina nginendlela nenza ngathi niyaqeda-ke kule nto yena ningibizele kuyona. Mbali. Uma ungazazi ukuthi ungibizeleli la usheshe ucacise ngisheshe ngihambe. Ngizokudilela nalo muntu wakho. Habe. 1-on-1 Mbali. Uxolani usakuthanda and usumuhle kakhulu imali. Before umane-ke mhlawumbe akashaye noma i-round eyodwa. Laphi khona? Ngeke ungibone akaze kube khona ngisho into uthwane ethinta la enhlizweni ngayo. Sengingavisane ngizomnikeza nje manje noma u-1. isilonda ngeke Ngobani? sasitobhola nje mahhala sizohamba yonke nje imali amahhala. Hayi wena wawuyifakela nje imali yakhe emgodini nje ulokhu uyijikijela. Noba wengane yakho Ihambi. imali zami zidla noba wengane Hayi yakho. ke ungamphathi-ke nje. Umkhwenyana ungaze nje wakho. umfake, ungaze nje umfake. Awutshelanga ngani ukuthi Akangeni. ulotsholiwe wena. Ngangifuna Awusho ngathi ubuye ukukutshela, emendweni. ngangifuna ukukutshela. Sonke isikhathi awusho ukuthi ubuye emendweni wena. Sonke isikhathi awusho ukuthi ubuye emendweni. Hayibo. Awusho ubuye emendweni. Amateki mina ngizokurafaza manje la. Mhlawumbe nje mhlawumbe 2,000 bonke nje laba. Selibona. Hawu kanti ucabanga ukuthi ucabanga ukuthi musunginika Nale wivi yathi 1,000 wami. khona enye ngisayifuna u-5,000 cela imali. Hayi khoma uzophinda Hayi isolo. ke, Biliphi angazi. ikhahla lakho leli ley'ngane? Angazi. Uzonginika noma cha? Zingaki iy'nyanga mfethu? Uthe 5, 5 months mfethu. 3, 6, 9, 12, 15. Scott. Imani 15,000. nibala kubalwani manje ngoba kubalwa lapha. U-18,000 wakho lo Hayi mhlawumbe futhi izoza la ko-40 ngoba phela Hayi, bengithengela bese nama-gift enza yonke into. So nje kushuthi nje kuningi engithengela angazi-ke. Kushuthi kuningi kushuthi ngisazofa ukukhokha mina. Azi ngobe ngikhokha phi kushuthi ngokukhokha ethuneni. Futhi uzoyilanda sengifile leyo mali ngoba ngeke uyithole. Iyona bafiwevu bawo. Ngisafuna enye. Iyona bafiwevu bawo. Ngisafuna enye. Angizwanga phathwe yiphi? Wevu le. Hey, ungangihlanyisi mina. Ungangihlanyisi mina ngiyakutshela. Ungangihlanyisi nje mina. Ayibona lezi ntombi zenza le eThekwini. Yabona namhlanje Ngoba ngisukela le komsika ngizodlala amantombazane le eThekwini. ususendlini ungilethela leyo doti lo. Akulezelanga ukuthi bengifuna solungisa iy'nkinga. Ziphi iy'nkinga? Wena ngathi uney'nkinga ey'ningi kakhulu Angazi zina inkinga, nezami. wena ube ney'nkinga ongafuna Awutsheli ngathi umkhwenyana, awutsheli ngathi ngizokutshela ngengane. ngasiphi isikhathi ungihupha ngemali Nakho nje ama-restaurant siyahlala, ama-restaurant sihlala senza kani nawe Angithi ama-restaurant? mesihleli khona ema-restaurant ngithi ngiyaqala Wena into esho uvesane ngitshele ngokuthi ufuna ukuya ekhaya ufuna ukuyolobola wena. Okay Mbali. Hayi bo, Sithini hey. isitori sakho? Hey. Iqiniso ukuthi wena ney'ngane zakhe eziwu-2. Yebo nginazo iy'ngane ey'mbili. Mfethu, Mbali, mfethu. Hayi asenawo umkhwenyana nganginayo umkhwenyana. Le ntombazane kanti iyathathwa amantombazane azosibulala. Wena Mbali mfethu ngeke. Ngiyahlukana nomkhwenyana wami. Ungahlukana umkhwenyana ungitshele mfethu zothi uyivajini mfethu. Kwakufanele ngithini? Kwakufanele ngithini? Wena Wena mawusungicina. iqiniso ngizazi nami ngizomaphi Wena mfethu. ngingicelisanga mina iy'ngane zami ngingicelisanga wawulibona nawe ngithi ibele ukuthi limile liyakhomba. Kwakufanele ngenze njani? Kamele uyikhulumele iqiniso ngazi Hayi, nami bo. sikimiphi ingalo ngiya all out. Hayi bo, kwangeke kwenzeke-ke. Nakho-ke silanje ngamanje. Senze njani-ke ngoba silanje ngamanje? Isiphi isixazululo sakho? Mina into engiyidinga manje imali yami. Hayi imali. Ey'tolo kusho ukuthi uyolanda phela la ngangithenga khona. Angishele Iy'mpahla mina ngeke yami ngiyidesela yona. Awu ngeke Okay. ngeke kulungeke emkhulu lokho. Sengamele Ezinye kuguquziswane khona la phansi. Akumele siyilungise sibone ukuthi azilungi. Ulitholile manje iqiniso ngombali wakho. Uphethe ifoni yakho mhlawumbe wayithenga ngemali yakho. Uyambona nje muhle umbali, muhle. Muhle Mina mabuka. wonke bafu. Mombuka ngoba hayi ungadediseki mfo. Uyaqhubeka na umbali noma cha? Angeke bafu nasemsinga bazongibulala ekhaya. Ngeke mfethu. Ha. Abazothini umchimise ngifana nomuntu owenza nje mfethu. Hayi shuthi abakuthelelela uphoyizeni ufeke. Kodwa manje bafo uyazi engiphatha kabi. Ozala ngikuhlebele phesheya.
phambi 18,000. Hayi bona-ke nawe phezulu ungitshele ngo-18,000 ngabe ulungisa iy'nkinga zami ngitshela ngo-18,000 kanti wena umuntu onjani uyalungisa noma uyabhidlisa wena Welani ngoba ngiyahleka. ngikhuluma nawe hleli la siyakhuluma nasibawuthathu la lale sigona sakho lesingivimbile heyi yabona nje Wena ucabanga ukwenzani kanti? Yini lo ucabanga ukuyenza? Ngeke ulunge, ngeke nje izilunge leyo nto yakho icabangayo. Yebo. wabona umuntu ozasethekwini mabrada wabona umuntu ozasethekwini Ehlisa umoya. Ungafuni ukulwa ngeke ulunge. angosehla zale kunzima manje kade ngithi ngiyazama ngiyawehlisa kade ngizama mfethu kade ngizama Ngitshela ukuthi yabo manje into ezama nombani already mfethu usewenile. Ngeke ulunge muthi uyamshaya wahluleka ngisho ukisi wakhe mfethu awazi ekunikeza ithuba la 5 months. indawo ususamfuna nombali wena Ngizomenzani umbali? manje usukhuluma into efana nalezo usamfuna yena noma mhlawumbe khona senihlanganisile mbali umuntu wakho nawe lo Ngibo. Umbali ukutshelelwa ukuthi unomuntu wakho omdala. Umbali futhi yabo nje uyiqomist. Ubuya emendweni 1 2 unomuntu wakhe. ayikho engikhathaza njengaleso emendweni ayikho engikhathaza ngoba u-anti wakho angisendela isithombe salaa muntu awayikho into engikhathaza njengaleyo mabrada Kodwa waqhubeka wadisa. mina ngiyamthanda futhi ngithi njani mfethu Imiyeke mfethu imiyeke. akululanga mfethu kodwa manje mfethu ishi Ya mfethu buku serious kanjani umama uyayihlekela nje. Uyasho ukuthi mhlawumbe lake lakuthinta kodwa mama wakwakuthinta ke ngalo lesi. Ulizwe mhlawumbe uthi lingakanani ngoba Hawu ngangizobe ngifikele ubani kona lapha ngangizobe ngifikele ubani. kaze le muzi yakho serious kodwa zani Ngabe phela mina bengisebenza sekela imali. mthinta sekela mthinta ufuna ukumthinta enzani ngimthintelani. nakho namanje uyamthinta ubeka isandla sakho la kuwena uzobani isandla sakho kuyena analesi score singibamba 1 we Mfethu Ehlisa umoya. ngicela wehlise Ibe umoya. hayi mina ngiyayibona le nto No mfethu no. Ayikho into elungiswayo la. Into ekufanele uyenze bafa uqala phasi wena ufuna enye intombi umbali akekho futhi. akabuyisa imali yami ngimtshele ke zala akatshela wena ngamanje wathi wena niyazwana naye Mbali Eyani imali ebuyayo. asakufuni. Uhlulekile izinyanga ukusinikeza zonke mbala zonke lezi izinyanga ngo-December ya uhlulekile Ngizocela bandla unginike bandla Nkosi yami imali esho ukuthi ngangiyicelile. Sokwenza noma i-affidavit esho ukuthi hayi cha nayi imali uyayicelile ngamnika. Vela ama message ashoyo. mana le phone Yabona uyazi ukuthi uyazi ngefone lawa bhala ukuthi uyazi ngefone ifone ade ngiphatha bayithatha message abafana eyodwa leyo yamanje ngoDisemba. Leyo ke ngayikhokha ngiyishaya idabula. Kodwa nje lezi ezinye wawusuke ungipha wena. Kwakuwokwakho. Lama sento washoya manje imalini 5,000 lokunike yona manje ngoDisemba ngizonginikeza lo 5,000 na. Kodwa zonke nje lezi ezinye oyishoyo oyibalayo nempahla manje ngivuka ekuseni ngo4 okwakho lokho njalo ngomsobonke kanododla phakasekhaya ndivana netruck ngivuka njalo ngo4 ngenzela wena ukuthi ngibe right nami lo engikwenzayo wena futhi engikhethile ukuthi ngenzela wena mbali uze wenzela umbali ukho umndeni wakho. kunawo umndeni Manje wayi Alright umndeni wami umndeni wami oright ngiyonakekela bafu umndeni wami ngiyonakekela intombi yami le ngiyithanda ayithandi yona baba. Ntombi yakho futhi. Funa imali futhi ngintombi kahle kahle ikona kuphi ngempela oyikona njengamanje ngoba nawe usi-absent down noma ngisa-understanding angizofuna imali yami hayi ke kusho ayivesana iphele manje ayiqali nje manje iphinde iphele awuqala ungineza imali yami bese iphela kahle-ke le nto phela imali uzoyicela wena uthi cela ngikubuyisele bese nami ngiyakubuyisela ngoba nami ngesikhathi ngiyicela uzange uyifake same time washo wathi ngizoyithola nami-ke uma usuyicelile ngizokutshela ukuthi uzoyithola-ke bese ngiyakunika-ke njengoba usungiblockile uzongithinta kanjani njengoba ungiblockele indawo WhatsApp Facebook ama-calls ngizokutshela kanjani yabo u-anti lothi wakusendela isithombe ngangifonele inamba yakho nje uyophinda umtshele yena-ke ngangifonele wena nje uyophinda wasenda utshele ngenamba yena yakho ukuthi akangitsheleke ukuthi ufuna imali yakho-ke wena wakhuluma no-anti angithi u-anti azokusendela manje u-anti wangilithatha inamba yakho mina ngifonela wena nje ngithumephi mina mina ngifonele efonini yakho anti wakho hayi wena angene kodwa mina la yini le nto yakho wena thina sizwa ngawo ukuthi wena wawufuna efonini yabantu awutshelanga u-anti wakho awutshelanga ukuthi u-anti wakho umuntu efonile la efonini yakho ngingekho angeni kwasho kwathiwa ngikho Ngiyasiza u-dispatchment sambali sibholde kanjani. ayisa le ntombazane Uthumbali yeyisa wena too much mengabe ecela wawuyifaka same time kodwa wena uzocela manje angihlezi ngi-prepared for yena akavumi ukuthi ufake ngisho usucela-ke uyacela manje ukuthi uyacela kulist kancane mpenzi still baletha nami le yeqolo-ke iy'ngane zakho ngeke phela kube nengane yakho ayihole ngishiye iqolo unginikeze leyo ngiyihambele ngiyigodwe ngiyibuyele emsini ziyafunda iy'ngane ziyafunda iy'ngane ukudla kwengane ngizokuthenga ngani mase kufike esikoleni azona iy'ngane zami ukhona nje babazi iy'ngane eqolo babazi lazo abantu kanjani abazodlile eqolweni zingane ley'ngane zami ungena kanjani ufike kanjani nje eqolweni ley'ngane zami ingoba ngifuna imali yami angithoni umama yezivumelwano imali akekho phela wekho nje ngesibhamu
mokhumbula kahle uwena nje wawuvuma kahle so nami ngiyangami ukuthi ngiyavuma vele ukuthi sikhatheke lento ngiyakunika imali. nginikezele ngoDisember ke imali. Kwakhona lapho kuzofanele ukuthi ngivume ngeke ungitshele ukuthi angenzeni njengamanje ngizovuma mina mase ngifuna ukukunika ngikunike mingekho ayikho. Okay Mpali xolani Zala. phela nehlisa umoya bafethu nani niyabona ukuthi ayikho into esizoyilungisa la into esingayisho nje mhlawumbe ukunikeza i-advice mfowethu Zala. yekela ukubhejela amantombazane ube nebhadi waba nothando oluningi mase wabheja kaningi kanti ubhejela umuntu usisi nje ongekho right mfethu Hayi. woza la ngikuhlebele because ngiyathanda kuhlebela Aze kodwa ungihlebele izimpahla zakho futhi uma izimpahla zakho zibuye zingishintshise ngoma. Uyangibona vele manje isitofu siphezulu. awusaze sambathini Lesambala. Ngithini manje ngombala mfethu? mfethu usondela baba mabili amagama amantombazane kumele wasabe emhlabeni Iliphi zala? umbali usiniki ungabhayisi cabanga intshebe ngakithi thina Awuzala futhi ufuna ukuthi manje ngibhayisile ke mina sonke lesikhathi bengibhayiza mfethu. mfethu ngifuna mina Mfethu nami ngizama nje wena ozama wena mfethu ozama wena. Ngoba phela wonke lamuntu ozala la sike sizama ukuthi yonke into ibe right. Ayikho into azanobona ngathi uzokubhayisa uzokudla le. Ayikho into azanobhale lokho emsweni. Ubhaliwe la umuntu yamona umuntu muhle kanjani. Shuthi wena ubuhle bakuvala amehlo ufuna ukusitshela lokho Wena imali yakho wenzani? baba Ngoba phela nawe ongenzeli into engekho. Hawu wena bhali mfethu. Hey. kula ngempela wena bebengakuboni Ha. yona nto obungiyelethele yona la le uyekela lento yenzayo ngiyakucela kahle ngomuka Hayi sekufanele zala kodwa ekhinkeng. Noma ungathatha umthatha nathatha konke njengesigqoko nje uthatha konke kanje. hawu mfethu mina ngizothola Hey. njengoba wena uhlulekile ukuthola Mhlawumbe uzokuzwisa wena ukuthi ukwazini nokumthinta nangesandla. mfethu mina Mhlawumbe uzokuzwisa kangcono. mina into engiyishoyo la mfethu ukuthi wena yekela ukubheja ufuna umuntu ongcono ozokuthanda mfethu ukushila umbali wathi umfana o-right inkinga yakho uyabheja mfethu intombazane uyiqina ngombheja Bafaswe ngapheji bafaswe ngeze nami ngifika ngaphakathi mfethu. Uyazi mfethu umuntu bomthanda wenza kanjani? Uyawazi nawe lokho mfethu. So manje ubona ukuthi ngathi ngiyabheja mfethu. Angazi phela mina ngisoye emakhaya nje kade ngisho manje. Ngisoye emsini. Ngithe uma ngifika le eThekwini ngifika ngachazeke le ntombi. Yebo lona. Ngase ngadecide ukuthi ngihlala ngala eThekwini. Yebo lona. Manje sokunzima ukuthi vele ngihambe nje ngishiya kanjalo yonke into ngoba ngathi ukuthi nawu ngumankoto kamkhulu. Namhlanje sekwenza kanje mfethu ungiphoxile mina umbali mfethu. Umamthembu ungiphoxile mfethu. zama intombi entsha mfethu ngiyakucela umbali akekho kwena kodwa yathi ayisolo wena bali uyamthanda ixolani lutho eluthela nkosi yami angazi nje ngiqale nanokuqala Hayi mbali nami ngeke mfethu kungangijabulisa ukuthi nje ngihambe kahle ngomoya ngokuthula. Imali zami sizikhona. hayi uzohamba ngokuthula nje njengoba Akukho ufike ukuthula ngakho mbali imali zami ukuthula. zingekho. Imali wawuyilethe wena akuyikho-ke njengamanje izothathwaphi hayi no uyazela mntakababa in all wena nje dedela umoya nje ihlangene njengoba ihlangane la kwisho iphinde ihlukane khona la and wena futhi Sekuphelile kahle kahle. Ngikhathe noba. uzovela emakhamereni izothiwa nje izothiwa nje Phela mina ngazi umuntu omisetshola la. hayi bandla Ngicabanga-ke manje umbali usezoluza indoda emdlayo ngendoda engamuhle kodwa kulungile Ngicela vele size Manje sonke. usuthini-ke Wena manje? wena mbali uyahlisela wena. Hayi. Lo mohle umuntu unikeza abantu abawuphi imali. yona-ke manje Nendoda onesa imali indoda imali yami engayisebenzelanga. mfethu ulaka lisasezi hayi mina sengiphumile nje ngigeza izandla namadoda akho mfethu thola umuntu right for wena ungabhalisi Kodwa nabo futhi amkhulumela bafu. Hayi muthathe bafu. Ngeke ngisangena ngisho emandleni. Ngeke ngisangena ngisho emandleni bafu. kuyokusiza Muthathe. ubheke la uhamba khona ungathathi nombani Hayi muthathe thatha umbali bafu hambe nayo umbali bafu. Sengirazi nemali angisayifuni imbali angisayifuni futhi. Sayifuni. kodwa khona Hayi. loya 5,000 Hayi uyeke nawe uyeke Ena 5000. ngisho lo khona lezi Angeke usawuthola. Angithi wenza kanjena wena yini konke uzoyithola kumina manje. ungithembisile Wena nje ungicela imali one way. Ngizangicela imali namanje. gcina phela yokuvalelisa Yokuvalelisa. Yokuthi nje bye-bye. Kanjani? hayi bokunjani ngiyayicela Angazi ngisho ngicobhoza Hayi, lutho nje uzongivalelisa ngo-5000. futhi ngiyayifuna Angeke sophela phela eThekwini ngizonzelana eThekwini. ngiyayifuna nje leyo mali mfethu njengoba ngoba ngishilo, usayikhumbula nje ne-account Umoya. number yami ngiyayifuna leyo mali le ngane ngale kwaloko ubonile ngikubalele emalini beku-18 kanti ngoDisemba wakhipha u-5 kwaku-20 umali kwengane ngabe mhlampe mfethu wenza izinto ey'ningi kabi ngale mali ngiyakucela ngicela uphume ufocuse kuwena uthole intombi ekuthandayo Wangibulala mbali, mbali wangibulala mbali. Yazi lento mbali mbali ngiyabonga isikhathi ngizoyithini lento mina manje? ngicela uphawule awu kubonga mina kodwa nje noma uke wangathi uyaphuma nje emgceni kwawena right
kodwa ngiyabonga. Niyapholishana manje na. Sale kahle. Awufunanga Ngizobe ngiyilindile lo ya 5000 ungifakele. Sale kahle. Ayihambe leli khehla lakho vele nje. Awu. mfethu asivele siyeke futhi ngithi ngiyazama ukukusiza la. Abafana usizo lakho ngitholile ngiyabonga usingitholile iqiniso. Ngibonga kakhulu uzabe leyo ndawo. Kodwa nje ukuthi ngiphinde kube khona intombazane engiyikholwayo eThekwini. Hayi ngeke khehla lami hayi. Ngiright ngiyabonga nje ngibonga kakhulu ngithi wonke amantombazane eseThekwini ngiyawabonga. Awuzoba moto nje. Ngicela ngibuyele emakhaya khehla kodwa hayi. Hayi bangibulele zalo bangibulele baba. Awuzoba moto. Njengoba ubona-ke mbukeli i-episode yethu yanamhlanje ukuthi ihambe kanjani. Umbali useshile wahamba but ubonile ukuthi akabhizi kanje. Angazi ukuthi njengoba uma ubheka umfowethu la uXolani sekuyenzela isigqoko sakhe. Uma ucabanga enenye engizokutshela yona. Hlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi ihamba kanjani. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Siyabonga ukubukela kwakho.